Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomkele kwesimanje siqhithela zona indaba ifika ngasuke isikhathi uKing Bhaka ke lapha ke inyanga ke edumile ngempela ke kuona ke uTikTok isiveze ukuthi ke lapha ke yena ke usenza umchunu kanye naye ke leni uRamaphosa ke bazana kudala noma ke basuka kude lapha ke abasuka khona mbukeli ke nansi ke ivideo yakhe ke uKing Bhaka oyinyanga ke echaza kabanzi ngoRamaphosa kanye naye ke lapha ke usenza umchunu mbukeli siyabonga. Ngifuna ukuyi-addressa properly ukuthi yini into ezokwenzeka. 1 umungameli uCyril Ramaphosa nomchunu basuka kude seke bashokhana ezintweni ezibalulekile futhi omchunu uneqiniso umchunu useke wayimela la nkunzi yomungameli kushubile. So now isikhathi sokuthi nomungameli akwazi ukumela umchunu kulezi insolo ezikhona. Futhi even worse njengoba sekuvele kwangena nama political parties ku right bakuyi public once kwaba nama political data involved ama political parties osomathuba labo umuntu ungena ngoba ebona intuba yokushayina ebona intuba yokuthi awuthi ngisale sengicapitalize ngalokho yabona sengifika nami ngithi once kwangena i-political parties enye isho ukuthi vele lo political parties isibona intuba yempe kade yayiqalile ungazoyilwa kanjani sebezoyilwa ngomkhwanazi thina sine straight talking thina onyanyawo futhi nje focus ama allegations kaMkhwanazi are very serious. Umkhwanazi as a person that dude is very serious. That timer is very serious and focused. Kodwa uma sekungena abantu abangenayo beshaya bathatha ukhala bengibuka ngishiya igebengu mina engizaziyo mina zithi hayi phambili ngomkhwanazi ngibotha kha lesigebengu siyisikelemi sifuna umkhwanazi athi hawu angasilandeli lesigebengu siyangisupport ubone ngisho ipolitician eyisigebengu ithasifuna nomkhwanazi ubona isidlala umqondo ifuna umkhwanazi ayirecognize kanti la kutshela ngisho ngamncoma umkhwanazi la uma usuwenza icala uzokulandela bastard ke loya ngisho ngamncoma undize phezulu ngisho ngamncoma uhambe ngamabhanoyi uhamba ucampaign ngamabhanoyi wenza icala umkhwanazi lalela ujikele amajita bethamlethela izindaba ngoba efuna ukumngena okhosi yini lapha lapha yabo wabajikela wathi no ngiyanibona ningizela ngomqondo obugebengu ngiyaniveza kwatatazela wonke amadoda. So ngithi mina kuwena into ebalekela ukuthi uunderstand ukuthi njengamanje upresident bengabe khuluma inkulumo yakhe yonke nizoyizwa futhi nani ngoba nisile uma ngeke kuze kuthiwa ngelinye ilanga mchunu lalela siyaxosha cha mhlawumbe ngamisa isikhashana mhlawumbe ingabe i-commission ekuthiwa i-investigate nalo nto futhi iphile futhi iphelele noma kuthiwa hayi mhlambe siyakumisa isikhashana esincane uphele sishaya iround leyo kuthiwa siya expella hayi angicheka ngempela esigodlweni lodaba ngoba ngeke ngene esigodlweni ngizobuza udaba nje cha ngisikhulumela nje mina from my point of view angaze ngene esigodlweni futhi ngithi angifuni ukungena. Let me talk to the public the truth. Seku uminister ukwazile ukumela upresident. You scratch my back, I scratch yours. Scratch yours. Ngisho angandiza ama political parties into abane concern nayo upresident ayithandayo into ebalekile ukuthi angagcini elahlekelwa abantu. So nesinqumo sakhe ufuna bengathi sithi ukuze akwazi ukubamba abantu baqhubeka abantu bekholela kwinhlangano kodwa futhi there is no way ukuthi angalahle umchunu. There is no way angalahle umchunu. No way. Yabo no way. Mina myself umchunu
mina as King Bhaka ngiyomlahla Mzwane kwatholakala by the court of law ukuthi unecala manje ngeke ngimlahle mina umchunu manje kufana nomkhwanazi mina ngeke ngimlahle umkhwanazi angilona ixuku mina ngeke ngimlahle umkhwanazi manje ngoba sengibonile ubuqotho bakhe kodwa futhi ngeke mina ngama allegations sengithi hayi umchunu uyabhedla unje ngisama allegations kodwa the day i court of law ithi mchunu you are guilty go 1 no 2 no 3 no 4 ngothi hayi fuck off.